Makhelwane. Makhelwane. Ngisakhala ubugugu la kwami egcekeni lami. Wenzani lapho? Hayi makhelwane. Impengxamo ngumuthi. Angizwa. Hawu makhelwane. Impemithi. Impengxamo makhelwane. Makhelwane. Egcekeni lami iganga zingaka makhelwane ungakhohle ukuyomba le imithi makhelwane uzomba egcekeni lami. Kwenze njani ngempela makhelwane? Makhelwane usugodliwe isihlalathi. Sihlale ejozeni Kwamhlabuyalingana. Nakho. Kumele imbiwe egcekeni lenxabo. Ngizoyimbala egcekeni. Mana makhelwane, man. Egcekeni lami makhelwane uzothatha amandla makhelwane. Kahle makhelwane uzomtesta makhelwane. Yami uzothatha amandla makhelwane. Yini ngempela egcekeni? Phela lento leni yamindela mina makhelwane la egcekeni lami. Nazi iganga makhelwane. Ngithatha ngivumele nje makhelwane. Phela Kwamhlabuyalingana la. Kumele ngiyimbe la egcekeni makhelwane. Kumele ngiyimbe ingqabulenga. Makhelwane, musuqhubeka. Uzothatha amandla makhelwane. Kahle makhelwane uzongidelela makhelwane. Ukuhlala ngami lokhu makhelwane okwenza. Okuso mabethi koze kuse makhelwane sithakatha. So ngimele ngithatha ingxabe yakho nguteste ngayo la. Mana makhelwane, ungithakatha ngomuthi wami othatha egcekeni lami. Shuthi nami makhelwane ngime ngiphume ngiyomba kwakho egcekeni lakho. Uye kwami. Kwakho makhelwane. Hayi, ngizofuya izinja lapha ngangene umuntu lapha. Makhelwane wena uzothenga izinja ushuthi mina akumele ngene kwakho noba uzothenga izinja mina ngilonywa izinja. Silephula into engena. Ngeke makhelwane suka la makhelwane suka la hamba lesigangeni. Hayi makhelwane umthetho ovumayo ukuthi ngihimbe egcekeni. Hayi kwami ngitshalele phela nami ukungichaphazela kusuka la makhelwane. Imilele lento. Makhelwane ayikho into eyimilele lapha. Lento ngitshalile manje.